Hhayi kona ngathi angifunza bangiconze shem. Angifuni lokhu ngasho. Kodwa ngathi. Nconco. Nconco. Njani make? Kunjani bhuti? Siyaphila nkosi njani nini? Siyaphila. Angikwati angikujwayeli ke wena ngiyaqala ukubona la. Ungubani wena? Ah mina nje ngibabona endlini make nkosi yami ngiyafika nkosi yami ngifike itolo ngicabanga le ndawo sibopseleni. Nabakithi angathi muntu nje nala ekhaya. Oh ngiyabona. So vele kahle kahle he sengithole. Kuselawinda endlini yami. Ne kusesangweni. Ncese maka angivisisi nkosi yami nkosi. Eh ngisho ngoba phela vele wahlale kungena abafana kuphela. Za intombazana ngeyedwa lo sisi walakhaya. Wahlale kushintshelela nje. Angiva make uthini uthini nkosi angiva kahle. Oh ufuna ukuthi uhlebelwe ngimi. Ngeke nje nkosi. Gugulisha phela Nathi uthi sinema- sengiyagugulisha ubuta ukuthi bangaki abantu abangena la endlini. Bengathi lo baba labantu fana lababili mina lesihlala nabo la endlini nkosi kude lo mina lebengimati. Sengiyamangala nje ngiluma ngayo masothi wena selawini lana Hhayi-ke, hhayi-ke, thatha ungathi angisho lutho, thatha ungazi ukuthi insipho nje lengena ema etindlebeni wacabanga ukuthi ngikhulume kabi angakhulumi. Yangidobha enkosi nabakithi ngithi ngithi phuthu phuthu Ungubani wena gama lakho? Mina Mm. nginguskhongwane mina. Qhamukaphi isikhongwane? Le ntulu kusalema le bobhatata inkosi sekuthi nawe nje ngibhuta lokukwati kube ngiyakwazi kube sesatana inkosi ngangubhathele isaka lonke. No phela Awubhatata, utangathi Nkosi. njani ngoba vele asiwe nabangani. Ngiyabha nkosi sengiyasho bese kutekula nje inkosi. Kude Mm. lokunganani. Alright ke matekula ubambela. Unginika into yakho nakho. Kepha singasiyinde nenkosi. Lena. Hayi thula utawufunza awufunzile mos. Saya iya nje nkosi. Lena ke sikhongwane, usikhongwane mos. Ngisongwane nkosi. Lena ke bhuti. Ngibuke nkosi. Kana liso lami laba netinkinga. Khulumela etula ngikuva. Ngisho live lami Nginenkinga laba- yetindlebe sengigugile. Ngiyabona nkosi. Manje lokhu wenkosi uthi nginiketa lo lo lo. Yena, angithi wena ungubabe walakhaya phela. Hhayi, Asiniketi hhayi, hhayi. muntu. Oh, hhayi, Ngithi mina- mina ke lalela uchazela nina mina bekudlala ngi-stepfather lale salo mntwana lo. o stepfather lesisha. Ngiyatifikela nje futhi Ngu-Oliver inkosi. Khetha, stepfather se-country. Eh. Ah. Okay, lalela ke le stepfather. Njengoba u-stepfather ke bantwana bakho baningi angithi Hayi Baningi kusebami mina kakhulu. kusebami mina nje le nginabo kaloku ukuthi vele sengiphela stepfather vele sekufana nokuthi bami half bami, ngamtshela lo abasibami. mntana lo lo ntombazana ukuthi akathathe at least 7 bantwana bayise ekhaya Hayibo! yebo bathathe Ngathi 7 Nkosi. abayise ekhaya ngoba baningi la Nkosi, ndlini bese ngisok Ngathi mina ngakuthola kuwe nkosi ngakuthela kwekunatha ngekhasi nkosi. Kwekunatha nje. no phela ungangithelela nabe ukuthi kukhona Ah, ah but naloku ngingathembi ukuthi kukhona Asengibuke phela ngigcine ngiphethe intombi. oh uyangibhuka ufuna ungihlebisa Kana man, kana Kani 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 wena yini yini oyatiko wena ngalo ntombazana lohlala naye la what do you know Angathi mina ukuthi unalabantwana lababili laba phela lona wakaGamedze nalona walelibulindi lo wakabani ibhalo lomunye lalela okay mina angikethi Ngathi babili phela. angikethi kutohleba angikethi kutohleba angikethi kutohleba ngikutshela ukuthi mina ngangithite ke 7 bantwana kabamix ekhaya ngoba bangisinza la angikhoni yena akafuni njengoba sokhona ke wena sotamsita ke umchazele ukuthi labanye abantwana kufuna bamix ekhaya at least akusale lo 2 la Ufuna ukuthi utshelwe ngimi hayi phela ngikutshele ngathi angithi nina senabo Google nini ngena lapha efonini yakho useshe ukuthi bangaki bantwana babhebi wakho angazi ukuthi why akutshele ngathuwe bantwana Ngiyakuva nkosi mina bengathi lababili kepha ke Ah, angikho la angikho lapho angikho lapho lalela ke bhuti wami mfana wami uthi tengibani umagubevu ngubani igama lakho Ngiyabona Nkosi, ngiyabona Nkosi. Uthi cela ukubani igama lakho? Nkosi. Ndamniketa Nkosi. Oh, lalela-ke Sikhongwane, awumniki lana niyalekelelana. Angithi wena u-stepfather, ceda kusho wena u-stepfather lesisha salakhaya. No nje ngihamba kahle kahle ngifikile ngisingani sami ngiyawulala nje maviki mabili ngiya. Yebo-ke. Hayi ukuthi mhlawumbe sengidawuhlala. Lalela-ke into okuchazela kwekugcina ukuthi yini le ncwadi le. Yamandi ngiyawakhuphula. Usho ukuthi ngisho ngani ukuthi ngiyawakhuphula? Ngobe Wena nyalo wendani ngalamandaba? Hayi lawa ngacele kamakhelwane nje kunayo indlu nayo ekucala nangibabe nangilo ngathi unemoto ngala. Ukwakhe Nkosi ngakulayela nawa nje ngiphenga nawa nami solo ngisula ngawo. wathi geza. Ngiyathisula nkosi ngicabanga ngicela ngathi ngifuna nje kunatha. Lo ma wakho ugeze ngani nekuseni? Naye bakale Kwayena lo mlo ucelile lalela-ke lalela kwawena la mantu wacelile emlohlala la khaya-ke mfana wami neva nina manje ngivile nina bathi benento ebhebi shower banimemile ngale lo ntombazana lohlala ngala naye lona bantwana laba lo ngotala ngacedzi nanyalo ngikhuluma nje i Mina wena ibhebi shower banimema nonke la standini ngingekho mina kwathelwana ngemanti ke Enkosi kunaba manti nde Ngingacambi Eh. mina ngabitwa sekuvele kuphakelwe inkosi lapha. Kwathiwa bhuti inkosi yami siyabona ngathi nawe uvakashela ekhaya nali plate. Ngathatha inkosi ngihamba ngodlela ngasendlini. Lalela la mfana wami utanginikela lishende eva kambe utanginikela lishende lona umtshele ukuthi ngicela le nyanga le ngicela abantwana bami kusekhaya ngoba angibona ukuthi banela kuphi lana nilala kanjani ulala kanjani wena Malanga ngifike etoro nje lami kusihlwa ngiganzela ababili angitshela ngaba kude labanye engingababona la futhi bengakwati naloko lokhu sokungitshela fike ngimbude naye manje. Angathi mbuda ngifuna ukuthi utshelwe Oh, ngimi angeke, Nkosi. ndawuzeni ithi lo mastandi uthanda ukukhuluma tindzaba tebantu mina bengizama kusho ukuthi ngicela ukuthi at least lalaba senibaningi kakhulu ngese usheshe uphele laba ayi-7 abahambe kusale at least no-2 Esilala ngakushintshana vele lambhedzeni. hayi-ke emfana wena njalo usale kahle Asengichubeke ngisuke naye insipho zizophela kusweni inkosi. Indawo njalo ngidamniketa. usebenzaphi wena uzaca kangaka nje Mina inkosi ngisafuna kale big band emobeni inkosi kwathi namatoho abangishayela bathi inkosi yami bafuna komagawula nami ngiyobamba emathuba inkosi. Awuthi, Eh inkosi. ngiyabona Mustang hayi ngiyamtshela inkosi ngiyamtshela. Ngihamba ngasuyabuya eCaster ukuthi usuke ngakhona nje. Wonza kangaka sikhongwane kuhamba njani uphilile ke Asiphile inkosi indlela emakhaya phela ngikuloku usuya emakhaya kusicosha nje sesitawubhadalana ngamanti lesikwazi lesisebenzise nini inkosi. Kudla kudla kukhona la kudla niyadla kodwa Ashiye nje ashiye amabhanisi la yithiwa sitawugamulela sitawugamulela labantwana la. Lesingathi nibodle nina ngoba sifika etindlini tethu thina sithe ngisho tinombolo tema te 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 tema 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 te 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 tema yini letindlu letimoto leti letilandza abantu asebafa emakhaya majipi. yebo ngoba nawunjena nje naso ufa-ke Bengasinjena. ndakusita ngani Akhuleka ndamtshela makhelwane nkosi yami sawashaya ijipi. angisuye makhelwane wakho ngingumastandi Oh mfana mastandi. exactly Abantu angikazeni mastandi. Kodwa sebali funeka nini phela kwenyanga. fundza iletha Konke kulapho. Hayi nokuthi inkinga make mastandi kusami. Ya nindle nindle ngoba angifuni ukuthi bese kungena bomaphoyisa kungena bomajipi batonilanza senifile bathi nibulawa indlala indlala iyahlasela la kuleli khaya lami. Ndamtshela manje nkosi ndamtshela ushele babhalise lamathazu ngisawugamulela nabantwana. Ungakhohlwa ke kumtshela ngalabantwana ukuthi azame lokubamikisa ekhaya o niyagcina kuba khona la. Cha ndamtshela ndawudlulisa. Ndawuhamba. Ndawudlulisa manje ndamdlulisa nkosi yami mastandi. Asibonge maka sibonge nkosi. Eh asitanibona maka. Ngiyabona ngiboklina phela. Akulungile ke bye mastandi ndamtshela nkosi. All right. Ngiyamdlala phela abantu. Hayi bo. Pharanzini kwentekani lapha? Ejam. Ngijame ngijame. Awusengisonzele closer ngilobona. Imhlola. Ushaya intwana? Hayi mina ngibona ngathi ngishaya ushaya intwana ngibona ngathi uyachama. Awente so ke phara. Awente so. Awuthathe le ntwenyana yakho uyibisele kuleli bhuloko nyalo. Awusayadi itoilet wena ukuthi lapha. Phela ngiyo le mfo lena lesenta sigule nasidla lokudla. Lokugesi nini nawuchamela thina lesipheka ngawe lesiwudlako. Uyentela le mfo leyo. Ungavuma wena ngikudlisa umchamo wami nje mina. Wake wangibona mina ngento eso la. Mina lengikusho longakusho. Yathi mina kunye lengikwentile. Mina ngizama kwathi Utongihlupha wena la khaya. ngifuna angithi ngithi imali etshwala nyana. Utongihlupha la khaya Ngithi indzaba imali yabantu etshwala, le. Imali yatshwala benginayitoli. Ngiyalwa ngichamele lo gesi ngihambe ngiyopheka kudla ngisakwe one time. Utongihlupha la lo gesi sipheka ngawo lo. Bantwana labancane kufuna sibendele emademu ngawo. Wena uliphara udlisa labantwana nemanyala idoti. Chamela gesi lesipheka ngawo. Ayiphile ma. Lalela la, lalela la. Wena le nyanga le uyangiphumela. Ngoba utongihlupha phela la khaya. Ngiyacala kubona masitandi ophapha kanje. Ngiyaphapha vele kukami lana. Awuphaphi ngani wena? Awuyingani kophapha lela ubhemela khona le nyawupe yakho. Lalela la ke, utshela nabo malume bakho bayekele kuchamela lo gesi, pheka ngawo phela lo gesi. Sidlale emaphara phela thina. Yo. Hayi.